ngiseGoli ukuthi ufike induna lapha ekhaya. Awusho ukuthi bengithi ngizozwa ukuthi mhlambi induna ibihamba ibihamba ngani mhlambe kuseyilolu daba lwezinto zomaskandi noma mhlambe izobika okunye okusha. Ezomaskandi. Isikhathi esiningi ngifika vele ekhaya ngithola amacala ke ahambisana nokuthi ngiyahlupha ngiyinsizwa futhi ngihlupha ngokunsizwa vele ngiyakhula uyabona. Uma ngifika lapha nginey'kandala nje ey'ningi zinsizwa ukuthi ngiyakhula. Bengifuna ukuthi-ke ukushiya isexwayiso la ekuthenini makwenzeka manje befika labantu ilaba zinto bezokubikela ngedaba lothinto umaskandi. Ngicela ukuthi bachithela kumina uvele ubanikeza inombolo yami befanele mina ngoba ngithanda ukuthi bekukhulumise iy'ndaba zingamaskandi ngoba imina owaziyo ukuthi kwenzakalani ngomsebenzi wami i-social fair emsebenzini wami. Umkhulu lo ubefike lapha ekhaya umkhulu oyinduna yenkosi. Mayifika lapha ekhaya unakho uthathunywe induna unakho uthathunywe inkosi. Umkhulu mayithunywe inkosi ukuthi ayizoripota noma izobika izinto ey'bhalana namacalami asemculweni noma amacalami engqondo. Ngaphinda nje ngenza kuthiwa khona induna ibila izokutshela indawo zomaskandi siyoxabana impela naleyo nduna uma kuthiwa indala ngiyothatha isiginci ngifike ngisithi fuhla kuyo ngiyitshele ukuthi-ke akucule iy'ngane zayo ngoba shuthi mina kufanele ngicule ngoba angikwazi ukuthi mina ngithi ngishaye iy'ginci ngenza into enhle bese ngigcina manje sengathi manje ngibambe inkunzi ngibulala abantu. Uma ithunywe inkosi naye umsindazwe ngizomdlulisela udaba ngoba mangisuka la ngicabanga ukuthi ngizokuyibona nazo iy'nduna ngiyitshele. Yebo sanibonga. Kuye kwafika induna lapha induna yesizwe umsindazwe okuwumkhulu kwelinye isayidi izofaka udaba lapha ekhaya udaba oluthinta izinto zomaskandi ukuthi khona umaskandi sebefaka isimangalo lapho. Bengifisa ukuthi umsindazwe angichazele mina ngoba njengoba lapha kukhona isalukazi nje nazo sitakwazi ukuhamba ngo-wheelchair. Ngithatha ngokuthi nazo sesifana nomuntu olele ehodini lasesibhedlela. Uma kunodaba oluthile lukhona okufanele mhlawumbe lidlule ekhaya kufuneka ukuthi laziveze insizwa zakhona lapha kwamanqina ngoba ukuphosa kwenyathi wazali insizwa ezimmele noma imele umuzi wakhe njengoba engasekho yena njengamanje. Futhi nami ngithanda ukuthi umndeni wami ngiwufake kakhulu be-involved ey'ntweni zami ngamaskandi ngoba umaskandi unemikhuba yawo engiyaziyo mina kufanele ukuthi mhlambe noma kufanele noma ikhulunywa kufanele iy'mpendulo yeqhamuka kumina ngoba yimina owaziyo futhi mina umnikazi wendaba. Bengithi angizwa umsindazwe-ke lapho ukuthi mhlasimbe kwenzakaleni. Ngihambile ngaya kwaMashaka ngumlayelo engiwuthole enduneni yakwamaphumulo ethi uMthandeni usethuke intombazane wathi ikhuleliswe umuntu manje leyo ntombazane kulezi intombi zomhlanga. Ngakho-ke sebemcelile uMthandeni ukuthi akeze bezokhuluma lolu daba behlale phansi belulungise. Induna ifike yabika ukuthi kufone induna ka-Alimgubu kwaMaphumulo yathi icela kube nomhlangano. Umhlangano kumele ube khona mayelana nokuthi ngumgube ngimithise ingane yakwamgube yabo. Kuyiqiniso ukuthi ngimithise ayikho lonto amangahlasi anginayo ingane enobudlelwane neDukanelisha anginayo futhi ingane
enengane anginawo futhi ingane enesoka yabo so ingakho ngithi kwamakahlaza kwaze kwathathwa labo mama abahlola iy'ntombi bahamba bayoyihlola leyo ngane kwatholakala ukuthi le ngane ayinalutho. Umthandeni usifake umntanami kuma-social media. Umntanami-ke ngoba yitshitsha ingozumzala. Thina bomama abawonomehlo sizala njalo nje nangey'mbambo siyazala. Ngakho-ke sesikhulume kahle-ke manje sesimbonile sesimcheckile sathola ukuthi usagcwele mfi. Bebecela mina-ke ukuthi ake ngibikele abazali babo. Ivele induna igagamele ubike umama ngathi umama uwumuntu osebuthakathaka osehlala esihlaleni ungaphilile kahle. Lokho angikuthandi mina ngoba nayo induna noma yenza lokho nje ezinye izinto noma kancane ngiyazazi. Abazali bakhe bemthandeni yimi lo, uzalwa umshana wakhe, uzalwa umfana ozalwa udadewethu. Ubaba waze wafa engizwani nenduna babexabene impela abangazi babebangani ngoba mina ngingani. Kodwa manje ngibele ukuthi shuthi le nduna le mayizotshela umama igulile intshela iy'ndaba zami zomthizo shuthi phela iy'ndaba zami zomthizo ngoba ngiyayishaqisa igazi phela shuthi ifisa kuzokwenzakalani mayimelwe inhliziyo umama egula kakhulu ushukela noma eshona uzobe usize babani lokho. Sengilethule lolu daba kumama kalo. Umama kalo athathu ucinga lihlome kumthandeni. Umthandeni athi umama kanginikeza ucingo mina, anginikeza ucingo umama. Umthandeni akhulume nami ngqo. Athi ngikwenziwa yini ukuthi ngimazi nini ukuthi uyagula. Ngizokhuluma iy'nkulumo ey'njengalezi kuningi. Ngabe ngiyamqedela yini? Akungiphathanga kahle lokho kwasho umthandeni kimi. Asamulinde akungiphathanga kahle emthandeni. Engakwenzayo Owakwenza kimi akungiphathanga kahle. Okunamanje ngiyayibuza ukuthi ngempela wawusho ukuthini kimi? Ngikuzala okokuqala. Ngabe wawuqonda ukuthini kimi mawuthi kimi ngizoqedela uma wakho ma kufanele ngikhulume ngodaba lwakho olwethusayo. Ngizoqala kodabeni leyo ngane eshiwoyo sesiqhubeke siphambili. Uma sekuvela ukuthi ngidla amafutha kuleya ndawo bagcina sekukhona umntwana okhulelwayo, kwakukhulunywa ngomntwana wasemndenini esigodini sabaphumulo. Kwakhulunywa ngengane yakhe lo mculuthi womgube. Lo mculuthi womgube uqhamuka yena uhamba uyohlola ingane yakhe ezalwa uye akuyona ingane yakhe le. Amafutha kuyona. Nestle Cerelac Little Ones provides 86% of their daily iron requirements, the goodness of carefully selected grains, and the yummy taste your child loves. Nestle Cerelac, it's all good, Mum. 0800, what the flying fish? Don't you hate it when you take a sip of something and go, "Ay man, where's that fruity flavor, yo?" Cease. Well, ain't no more, fam. We have the crisp, fruity flavor of flying fish. How do they get so much fruity flavor into such teeny tiny bubbles? Flavor bubbles. Real science. Let's see those bubbles in action. But wait, there's more. Call this number now and see for yourself. No, seriously, call now.
That's why Down Direct rewards you daily for doing your thing. You can drive well, less. Be a 5-star driver who drives fewer kilometers, or a 1-star driver who insures right by adding your home contents or buildings cover to your policy. Your thing's your team. To earn up to 75% in cashback monthly, visit downdirect.co.za. Do your thing. Get back to you. Only by embracing the unknown can we grow stronger. Finish. We're next. Yes. I always worry about Bob. But getting the vaccine gives us both a chance. And that's why we're getting vaccinated. Kwesinye isikhathi sekuyizinto zasey'ginqeni omaskandi mayebona umaskandi nje ukuthi ngathi seyaphupheka uvela angena esitudio afika athuka igcokama athola futhi igcokama mayicoka futhi igcokama lo maskandi ngawenzeka ngidlule ey'nyaweni zabo nami ngomsizwa basey'ginqeni usebizile ngalowo muntu usefuna kuyohlala ngoba ufuna uvele ehleni esigqikini uthethe icala ney'gcokama ukuze nespecial ngoba lo mculi oxhumana nalo daba wayekade ekhulume ngokuthi mina ngine-9 mm uma ekhuluma nge-9 mm wayikhuluma nge-9 mm ngiyacabanga ukuthi wayikhuluma egadla ngesitho sami sangasese. So-ke uma igadla kanjalo kwase kufanele ukuthi mina ngimkhombise umsebenzi waso lesitho sangasese ukuthi sisebenza kanjani. Sasebenza ngempela-ke emndenini wakubo nasendaweni yakubo ngempela ngawadla amafutha ngiyinja yasemdlitsheni. Futhi-ke sekufanele acacise ukuthi wezwa ngengane yakhe laphaya ngakubo ukuthi ngine-9 mm noma ukuthatha kwenye indawo elokho ngangiphuba lokho nje ngomsizwa nje futhi kahle umguba wesefuna ukuthi kuhlale indlu kuhlale-ke manje kwisigcawu kube ney'ndlu ngaphansi kwesihlahla bese kube ngathi manje mase ngenzene leyo nto leyo bese ngathi fanele manje ngiqalwe manje yabona ngabantu abadala yabona manje yabona into yami yomsizwa leyo engamdingi umama ngoba umama ngimtsheli iy'ndaba zami zonke nalapho engimithise khona ngimtsheli kwesinye isikhathi ubona sebona ngengane noma ebona sebona ngamantombazane ezongithunga nje ezazi umuzi ethi usijulile wasibiza ngabafazi lento engamehla amakhulu esibona umtsha wethu. So msindazwe-ke ngizothi nje odabeni olunjengalolo ngizothi nje shwele ekuthenini ngagcina sengifoka nami ngikhuluma amagama mhlawumbe angakuphathanga kahle ngicela uxole msindazwe njengomuntu omdala ninabantu abadala nezibusiso kuthina kuye kubalulekile ukuthi uma ucasuke kube ukuthi uma kunomsindo kube nomsindo wento ekhona hhayi umsindo wento engekho. Sungakuwe msindazwe cela mina umxolele lo Manqele ngoba usexolisile uyezizwe izathu mfethu uthathe ukukhama ngathi isikhathi esiningi thina akasazi lutho phela sibadala sivele sisumele phezulu sibonke ingane sizophazamiseka mhlawumbe bulayo ngabantu lokho kusiphakamisayo ngiyabona. Na angithandanga lokhu nje angiphendula ngakho ngoba wangiphendula ngokushesha khona lapho angikuthandanga nje yilokho nje ngakuthandanga kodwa angisho ukuthi lokho kethe kuyicala kimi akulona icala kodwa njengoba sekukhulumile nje sekwedlule kimi akusekho nje ohlezi ngoba ebekungithupha kakhulu bengihlushwa ukuthi konje ma kukhona lapho esiyohlangana khona nomthandeni siyoqala thini uma sikhuluma noma ngimkhulumisa mina ngiyoqala ngithini ukumkhulumisa. Yebo msindazo ngiyacela nje uxolo kakhulu msindazo lapho bese nginika nomfowethu lapho uMasono njengomfowethu engibuye ngihamba naye kwezinye zey'ndlela ukuthi naye lekuvo lwakhe ethi bese nomsindazo futhi lapha engicabanga ukuthi ngibambisene naye mhlawumbe abeke uvo lwakhe bese siphetha le nkulumo. Nabo msinazo ngizoba mfushane ngifisa nje ukuthi omsinazo ngixwayise ukuthi laba abantu basazodlala ngani msinazo manje ngizovumela ukuthi mawuqhamuka into ngigijimisa umthandeni ngoba izinto esesigijimile eyigcina iphela emoyeni ziningi kakhulu. So ngicela nomkhulu lento ethi nomaskandi maye yaqhamuka yithi nomthandeni nomaskandi hayi nivele nithi idlala ngathi bazolobona igijimisa umgijimisa lo bani yilokho yomsinazo engicela ukwenza ngiyabona. Lokhu ke thina suke sazi ukuthi sizama ukusiza wena phela ngoba nakho usungena enkingeni
nakho ususitshena-ke manje ukuthi kanti kusuke kudlalwa ngayo. So udaba lunjalo ke empeleni kodwa ukuthi belifake kuwena njengenduna Msindazwe babelifakela ukuthi bafuna ukuthi kube udaba ozonyakazisa noma likhanda ingxabano noma likhanda umsindo ebese beduma noma bese bethola ukuba famous ngegama legcokama lasendlejeni ngoba akekho vele kuma komaskandi abakhona manje umaskandi ohamba phambili njengegcokama. Uzokhumbula ke futhi Msindazwe ukuthi ke asiqala ukukhuluma ngemakuhlala emhlanganweni kanje ethinta indaba yegames selokungaqala ushaya isiginci mina Msindazwe ngiye ngabizwa amakhosi lapha kuthiwa nginembangi kunomuntu oyimbangi yami siyangcofana nomunye umfana wasenkandla. Uma usolandelela kahle Msindazwe nawe mangakubuza ukuthi isiphetho sagcina sithini lapho nawe Msindazwe ngeke ungitshele. Two Maskandi stars in KwaZulu-Natal is over thanks to the intervention of the Mdletshe Tribal Authority. The tension between Khuzani Mpungose and Mthandeni Manqele spiraled out of control recently, leading to the death of 2 people and leaving others injured. Well, it's believed the tension was fueled by their fans. The 2 musicians appeared before the Mdletshe Tribal Authority in KwaHlabisa on the KwaZulu-Natal North Coast following a gathering convened by King Mdletshe. Traditional leaders say they have a role to play in resolving disputes among artists and that it's not the responsibility of politicians alone. After a long meeting, the king slaughtered a bull for the 2 artists, calling for peace and unity. The day ended on a high note as the 2 Maskandi musicians danced side by side, entertaining their fans. Manqele and Mpungose have agreed to abstain from disrespecting each other in their lyrics. They want to collaborate in the future and produce good quality music for their fans. Ngoba nayo leya lomfana wasenkandla yagcina iphelele emoyeni iyagcina iphela nje kanjalo akekho ngangitshela kunina njengobuholi neyinduna namakhosi ukuthi kwagcina isiphetho sithini ngoba akaze kube nesiphetho esiqondile kunamhlanje leyo mfana usaqhubeka usangithuka ngeinhlanga uma ecula uyabona ngoba uyazi ukuthi mina ngiyibhizinisi uyathengisa ngami ngiyabona mina ngisho lutho kuyena uyabona. Yizo ezomaskandi I got my shot, right? Our Monati gives you unbeatable value and more data with the Telkom November Big Deal. Get 80 gigs anytime data to keep you connected anywhere, anytime. And 80 gigs night surfer data for only $199 per month. Call 10213, click telkom.co.za or go to any Telkom shop today. It's click season. 3 for the price of 2. I will. 3 for the price of 2. I will. Buy any 3 products marked with our purple sticker and get the cheapest one free. Celebrate the joy of giving with our wide selection of beauty products. Spread the radiance with Sorbet, Smudge, Stylist, and more. Get the full text gift guide in store or online. 3 for the price of 2. I will. Clicks, feel good, pay less. Hey babe. Hey babe. Really excited to meet your parents tomorrow. Oh, it's tomorrow. Why is there still plastic on your couches? I'll show you what they do in the shops. Your world could change tomorrow, so get to a Wimpy today and enjoy the crisp supreme chicken and bacon burger just for only $59.90. Wimpy, enjoy every moment. If you suffer from dry skin, try E45. Its clinically proven formula moisturizes and relieves dry skin conditions, including those associated with eczema, providing effective protection that's gentle enough for your whole family. For dermatologically proven skin protection, trust E45. Ke godile ke le ngwana o na rata go organize
today I'm a modeling coach, I'm a patient organizer. 200 is in Kizola 7 on ne request young people gore ba latele toro tsa bone. Ke batla bona ke change le matshelo a batho ba ntsi. Leina la ke Obi the brand. Modeling company ya ka ke Spotlight Modeling Academy. Ke tlopetse City Square Mall because batho ga ba feta ba bona mmereko wa rona. Ke leboga ebile gape ke motlotlo ke dira dio tse kgale ke batla go di etsa mo boselong ba ka se ka leboga go dithulaganyong tseo tsa mo SABC 1. Isso, é o mascar. Indaba yalomfana lo wasenkandla wayewafuna imfanele enkosini, inkosi yasondeza thina ngoba sisebenza nayo mfowethu lo nayo inkosi. Yathi inkosi lithi asambe kuthiwa ixolisela lapha emngcwabeni la kwathiwa washaya umuntu umncwathi. Yathi inkosi asambe soxolisa kulowo mama wayeshonelwe ilowo muntu. Sahamba nomfowethu sawuxolisa sesathi hey sithunywe inkosi yasemdletsheni ithi asizoxolisela ingane yayo leya ngoba ingane kamzala wakhe uthi asizoxolisa ukuthi iyoyenza iphutha kushoniwe yabulala umuntu sakithi sikithi mangishaye impangeni la sambe sohlala kusukela ekuseni sekushona ilanga sisehotela lapha sihlezi sisuke lapha siye ku3 second angawazi umsaka 3 second kodwa ngagcina sengiwazi ahlabele imbuzi naye sidle sisilambile imbuzi zayifela ubala mkhulu wasenkandla sasuka saya kubo enkandla sihamba ngayo njalo imoto yenkosi sambe sikhwela intawo sibuka lento senyuka intaba lapha sesafika kubwakhethe inkomo safika sasinyama lapha wathiwa kuxolelweni ke bobabili wafika naye lo wakithi nokhuzani wathi cha hayi uye lo msukelayo thole kodwa lento uthi mawusuyibuka ayinayo ukuthi ubani ngempela oneqiniso phakathi wabo njengoba sibuka etshena nje ukuthi yaphelela lapho lo ngempela lo asiyazi ukuthi yaphela kanjani. Masidlula lapha uyakhumbula msindazi ukuthi lapha sithe sibizwe empangeni sibizwe empangeni emhlanganweni wasuka udaba lapha lokuthi ngifike biziwe mina and ngibiziwe nje ngangithukela uyelo mfana wasenkandla uma ngithukela umfana wasenkandla akaze ngibikele umuntu mina ukuthi ngithukile ngasho sengibizwa mina emhlanganeni osempangeni sengibizwe sicaweni kuthiwa angizothetha amacala mangifika lapha ngithetha amacala ngilalela ukuthi kahle ngilapha ngaliphi mina ngoba umuntu oyena okotelayo noma osho izinto ezithile mina kufanele mina kufanele bekukhulunywa naye ukuthi kulungiswa kulungisa icounter ngathola ukuthi lo mfana ulimi lakho lombaxambili uyabona ngaze ngasukuma lapha ngifuna ukumthatha ngenjumbana uyabona kwathi ngisedazo ngakuhlangisa kwakuthanda amakhosi ayabona ukuthi ngithathe ngenhliziyo futhi ayabona ukuthi mina ngithwele inhliziyo waphakama msindazo uphakamisa uvo lokungixeka uyabona akithi msindazo iyahlanguluka la wangixeka msindazo ukuthi lo mfana wakithi uyabheda mawuthi uyafana ukuthi uyabheda bakhuza wona futhi amakhosi athi sesidlule kulo daba sesigcobe ngenyawo nalabo abashuthayo lento fanele ingaveli ngoba iyihlazi ingaveli ngisho nangebhadi nangephutha lento ukhuluma amaqiniso impela ngakusho impela lo yebo ukuthi umsindazo yini ayenza ukuthi ngangushiso kaseke manqele yebo ngangushiso ukuthi wena uyingane sikhona thina singabazali bakho usukume ngenyawo zakho ufuna ushaya umuntu ozokhulunywa naye phekwenu ngangikhuliswa yilona ukuthi uyabheda kodwa msindazo nganginalo iphutha ngoba lo muntu wasuke wanuka wayehleli ngapha eceleni wanuka yinto vele ejwayelele ukuthi makuthiwa kunemhlangano ebiziwe avela ahlalela ngazi mhlawumbe noma imithi yakhe noma uvela nuke anukele kabi ngizwe inhliziyo ima lapha mangifuna ukulungisa lo zinto cha uhlale kuze kwakhe kusuke ngekho ngakithi akuthi thina sihleli ngapha namakhosi yebo bona bahlala ngapha sibabuke
Sikwazi-ke lokho mina nje ngabona ukuthi hayi kusho ukuthi akahloniphi thina. Nangu mazinga kutasa. Angihloniphi iphunga Msingazo ngoba iphunga naliqala usuke ehleli ngapha ngoba esho Msingazo usuke ehleli ngapha nje ngabahloniphi. Lo muntu unikela mina ngapha uyabona uma la kimi uyabona. Fika kubona engibamba lapha mina kube ukuthi manje lo muntu kufanele kwenza kalapha. Naba senginde ukuthi Msingazo ekufaya naye ayi ambambathi impela ashiyela lapho ivikela nina senukela yonke indlu la uyabona ngoba lento ukuthi uyanuka lo muntu into unuka phela thina sathingwa Sangano lo sengimosha idatha la kaMthetho nje mahhala. Kubo mina ngabona awekho amanzi lapha. Hayi wena. Ihosi sasiwele nje amanzi. Intaba sikhona kubo phezulu kufanele kwangenzeka lo. Bonke bonke laba ngathi mina kufanele umfana azikho ihosi. Lo mkhulu ngizolethela igqoko zenu. Ngizolethela igqoko zenu mhlambe nje ensukwini. Manje siyagadwa nibanqele ngoba ngibona kumele lensizwa la kithi. Hayi Msindazwe uyakada kodwa akekho umuntu othumela imessage wathi sokuthola wena uyabona ngada nje ukubaluleka uyabona uma ubalulekile Msindazwe uyagada uma uqala unyakaza amakunyakaza nje upresident lapha nomengameli uyagada akekho umuntu osuke emsongelile bana nakulokhu nje ukuthi uvala unyaka sasithi uzovala wena abanye amazwe wesizwe kuthiwa wasekela abanye bakhuluma izinto eziningi bathi ungizwe umisiwe ngoba kwafanele kuphuma wena manje konke lokho asazi ke manje bakithi iyo amapolitiki yebo kodwa phela ke unyaka kufanele ukuthi ngawuvala ngoba phela kwahlehle igama elihamba phambili igama lawo uyabona yini njalo ingoba igama lami lona lihamba phambili njalo kumaskadi uyabona futhi bakuthiwa abantu bahlala lapha bebutha amafoni begcwala lapha ukubiza nihlobo kuvota ngoba kuthiwa kuliwa nami kuvota ngilenda uvota noma kangaka ngoba kuliwa nani kuliwa nomuntu oyinkinga uyabona umuntu oyingcwele yakho so ingakho kubona igama lami lokho elintanda kuthiwa hayi umthandeni kuwukuthi lokho engisuke ngikuzwa nje fanele njalo yebo siyavuma uyabona niphike ukuthi siyabazi wakithi umfana hayi sesiyabonga namhlanje usikhululile sesizokwazi nathi ukuthi sehlisa umoya ngoba phela siphangile umoya sibona ukuthi ayikhona inkinga ngasivalele manje yes sibongile bomsindazo kusaqhawulwana Msindazo Onyiwe la market sengisiqatha la kumthandi Mantanga busuku ngema qhenyi